Nasi isimemezelo esiphuthumayo South Africa. Siyamdinga umholi onjengo Jacob Zuma eSouth Africa njengamanje. Ake ngiphinde futhi South Africa. Siyamdinga uJacob Zuma ukuthi abe umholi kulelizwe lalelake. Njengamanje sekucacile ukuthi izwe is heading towards the World War III. Umhlaba njengamanje wonke ulungiselela impi enkulu ezayo, i-biggest war ebizwa nge-World War III. Siyawumdinga umholi onjengo Jacob Zuma othanda amasosha kulesi sikhathi esiphila kuso. Njengamanje mawubheka iAmerica ihlongoza impi emhlabeni. Mawubheka into eyenzeka eChina njengamanje kunempi enkulu ezokwenzeka between iAmerica neChina. And once iAmerica ya-attacka iChina noma iChina ya-attacka iAmerica, wonke amazwe ahamba neAmerica angaphansi kweNATO, they will support iAmerica by fighting iChina. And if amazwe support iAmerica eshaya iChina, wonke amazwe supporta iChina abizwa ngeBRICS, kuzomela lawo mazwe alwe kanye neChina defend iChina. Into ezokwenzeka uma ngabe iAmerica ifuna ukunqoba iChina, izotargeta i-weakest part kwi-BRICS, which is South Africa. South Africa is the weakest part kwi-BRICS. Njengamanje iSouth Africa ikwi-risk yokuthi uma ngabe amazwe eNATO efuna uku-attacka i-BRICS, efuna ukuyikhombisa ukuthi i-BRICS ayilutho kuwo. Uma ngabe amazwe eNATO through America efuna ukudestroya i-BRICS ngoba i-threat i-BRICS kwi-US dollar. Into abazoyenza, they will first target izwe ekuyilona eli-weakest so that kuzosaba lamazwe a-strong. So into ezokwenzeka, iSouth Africa will be a number one kwi-target ezo-attackwa. Siyamdinga South Africa uJacob Zuma ukuthi asilungisele i-country. Siyadinga ukuthi ezokuphepha zase South Africa zirevive, zistrengthenwe, zibe strong than lento eziyiyo manje. Sibonile kwenzekeni kwi-South African military ngesikhathi ithi yodala ipeace lapha eDRC. Sibonile ukuthi we became the weakest. We became the weakest kwisitha se-DRC. How much more ke sesibhekene namazwe anjengo-USA ikhondla. Ngithi mina South Africa ake sikhuphula amasokisi, siyamdinga uJacob Zuma, umuntu owangena kwi-position yokuba upresident wakhuphula umholo wamasosha, wangagcina ngokukhuphula umholo wamasosha, waqala iproject yokwakha ama-weapons amasosha, waze waproposa ne-nuclear deal. Siyamdinga uJacob Zuma. Bathe sebebona laba beNATO ukuthi njengamanje uZuma ubhizi ne-nuclear deal, ubhizi uzama indlela yokuthi South Africa ibe ne-nuclear bomb, nuclear everything, bavele bamshaya uZuma bamkhipha. Sangabona thina ngoba amehletha ayivalekile. Njengamanje ngabe la eSouth Africa sine-nuclear weapon. Ukube uZuma akazange akhishwe, ngabe sine-nuclear weapon, nathi ngabe siyizwe eli-strongest la e-Africa through uJacob Zuma, ukuba asivumanga ukuba akhishwe esikhundleni. But sinethuba lokukulungisa lokho. Nangu 2026 elections. Next year, ama-elections. Then ngo-2029, ama-national elections la khona iSouth Africa izobe iqoka upresident omusha we-country. Sinethuba lokulungisa lento.
Siyamdinga uJacob Zuma azosilungisela ezokuphepha zezwe ngoba njengamanje isilima kuphela singaboni ukuthi iWorld War 3 anytime ingasuka. Anytime ingasuka. And South Africa ayinalutho. Asinalutho. Asinamasosha, asinayikhali, asinayibhamu, asinamabhomu, asinalutho nje eSouth Africa. Asinalutho. Asinalutho. Asinalutho eSouth Africa. Siyamdinga umholi onjengo Jacob Zuma owaziyo ukuthi first thing i-country eyidingayo idinga i-protection, idinga i-military. First thing, before ukhulume ngo-economy, ukhulume ngo-industrial, ukhulume into yokuqala edingwa yizwe i-protection. Izwe lidinga i-military, lidinga ukuba strong i-military. I-first thing ukhiye loyo wezwe ukuthi military izwe liqine kangakana. That is the key. Then through that izwe selingakwazi-ke ukufayithela i-economy yalo ngoba line-army strong to protect that economy. Selingakwazi manje izwe ukulungisa ezomnotho, lilungise i-industrial, ama-mineral njengoba sinama-minerals la eSouth Africa. Siyayidinga i-leader e-recognizer i-military need yezwe. Siyamdinga umholi onjengoZuma. Ilesi simemezelo South Africa. Siyamdinga umholi njengamanje onjengo Jacob Zuma. Umhlaba ukwi-risk. Umhlaba ukuphi? Qedela lapho. Ukwi-risk. Siyamdinga umholi ozoqinisa ezokuphepha ze country. Angibonga ithuba.